Good morning. Oh, you're listening to Music Gavins FM, Channel 33 with Bompele. How are you? How are you? Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. It's a new season. It's a new day. Oh my God. God has been so good. We say Hosanna to the Lamb of God, the Word of God, who gave us the light, who showed us the way, owasitshengisa impilo, wasitshengisa ukuphila, wasipha ukuphila. Kodwa ninjani America, ninjani Asia, ninjani Europe, niyanjani Africa. Nilalelo umsakazo omushashafu oyenyu season, Channel 33 Music Gavins FM. Yes, the 1st of January 2026. Sinani emsakazweni omusha. Nkosi yami, uNkulunkulu usigcinile, sibonga igrace yakhe okuyiyo esigcinile. Ngibonga nje ukuthi siwelile, we have crossed over to this season that we were talking about, a season of rulership, a season of it's a season of work. We're gonna work in this season and establishing things that God has put in our lives. Yes, so you are listening to Music Gavins FM, Channel 33 with Bompele, the sound for your soul. Happy New Year. Happy New Year to all of you guys. Thank you for connecting. Thank you for staying with me in this gathering that I believe it's for the season. And it's going to give life to many of us. Yes, we bless the name of the Lord. We worship the Lamb, the Word, the idea of God, because really the coming of the Word of God really did a great work in our lives. I won't lie. And sifanele sikwazi ukubheka ukuthi kunezinto ezike zifika empilweni sometimes ngoba zisuke zingendlela mhlambe kade silindele ngayo, kodwa umsebenzi wazo utho ukuthi at a long run siyabona ukuthi no man, this thing wakumele ifike and izosakha isibukise ngenye indlela ade sibuka ngayo iyashintsha ngenxa yalo lelizwi, because it's very important ukuba enlightened, shoot another way, ukukhanyiseleka ezintweni, ngoba amandla akulaba abakhanyelwayo izinto. Sometimes abantu bake bengazi ukuthi why bezaleke emndenini wethize, kuze kuhambe iminyaka impela umuntu engasitholanga isambulo sokuzalwa kwakhe kwifamily ethize, nokuthi indaba enjena, you know. So la Music Gavins FM, Channel 33 with Bompele, sithi nje thina akukhanye, sithi akukhanye, uNkulunkulu akakhanyise, akunika isambulo sempilo yakho ukuze ukwazi phela ukubona ukuthi uNkulunkulu ukuphathiseni. Ngiyabona lana ukuthi Zachariah lade sikhuluma ngabo, he was a priest and was praying. Uma evashelwa ingelosi, ithi ingelosi umkhuleko wakho uzwakele, and bakade belindele umsindisi, kodwa kuthe mayefika ingelosi, yafika ingelosi yabatshela ukuthi uzokhulelwa uElizabeth. You know, kusho ukuthi
kwakukhona isimo sokuthi bangazi ukuthi lento abayikhulekelayo izofika kanjani, kanti zonke into kaNkulunkulu uma zizoba powerful ziyazalwa. Can I say it one more time? Izinto kaNkulunkulu ziyathanda ukuthi zifike ngokuzalwa, ziyazalwa into zaNkulunkulu ngoba iyona, it's a strong formula, or it's a strong method, or it's a strong process yokuthi into mayizaliwe ikhule, into ithathe ama-stages ahlukene. So lokho uNkulunkulu uyakusebenzisa kakhulu, even nisho ukufika kwenkosi uJesu, abaningi babebheke ukuthi kuzofika umuntu omkhulu ehle ngamafu, egcwele inkazimulo, kodwa uNkulunkulu wakhetha ukufika ngokuthi azalwe, ngoba izwi uNkulunkulu asiphathisa lona liyazalwa. Sizolokhu sigqugquzela lokhu kulo msakazi, ukuthi izinto ziyazalwa. Kufanele sik-understand ukuthi ziqala izinto zingakwazi ukukhuluma, zikhule zikwazi ukukhuluma, zingakwazi ukuyidependa kuzona, zidependele kwenye into, but kufika isikhathi la zikhula khona zikwazi ukuthi zimele. Sizokhuluma kodwa ngalokho about i-growth process yezwi, nokuthi siphila kanjani nalo. Yes, ngoba liqala libe umntwana. Hey my God, ngoba izinto zonke iqala zibe ngabantwana. Ngifuna nje manje sibheke lezi zinto ngoba sithi the word became flesh, izwi laba ngumuntu. Ngifuna sikubheke nje ukuthi wonke izinto esizokhuluma ngazo sithathe njengezinto ekufanele ekugcineni zibe in human form, zithathe isimo somuntu, ziphile, ngoba singabantu abaphilayo, phela sifile thina singabantu abaphilayo. So izinto esizenzayo kufanele kube izinto eziphilayo, izinto ezilapha abantu, izinto ezibuyisa ithemba kubantu, izinto eziveza uthando kubantu. Yes, kumele sibe abantu abanjalo. Ngize ngithi noma ngabe kuthiwa uNkulunkulu ukubusisa ngemoto kade ungenayo, imoto yakho ayiphile, imoto yakho ayibe i-idea kaNkulunkulu, ukwazi ukulekelela abanye abantu. It doesn't matter ukuthi mhlawumbe imoto yakho injani, kodwa ayibe yisipho kubantu emhlabeni, abantu bamdumise uNkulunkulu ngemoto yakho, ngoba le moto yakho ayikuyona nje izinsimbi kodwa inokuphila, ngoba iphethe umuntu understanda i-growth yezinto kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ufuna siphile ngaleyo mindset, ngalowo mcabango. Yes, silalele music Gavins FM channel 33 with Bombele, the sound for your soul, sithi ngesintu umkenenezo womphefumulo. Yes, sithi we worship you Adonai, uNkulunkulu ophendulayo, uNkulunkulu osenzela konke, ngoba sidaliwe singakulibali kulonyaka, sikwazi lokho kuhlala ezingqondweni zethu ukuthi sidaliwe, futhi uyanakekela lo sidalile ngoba uresponsible. uNkulunkulu ke uyafisa ukuthi simfuze. Njengoba kade sikhuluma izolo, sikhuluma ngoJohani, ukuzaleka kweJohani, sithi uJohani uyi-preparation stage, uyisi-stage sokuyizilungiselela, and kunezinto ekufanele uyi-understand ukuthi uzohluka ngesikhathi usuziqala manje ufuna ukulungiselela izwi. Angifuna sikhumbule ukuthi uma uzokwakha isitezi somuzi, noma you wanna build a double story house, indlela ovula ngayo i-site it gonna be different from umuntu ozokwakha u-one room, nomuntu ozokwakha nje umjondolo othize.
akufani indlela ekwenziwa ngayo. So fanele sazi ukuthi sometimes izinto sofanele zishintshe ngenxa yezwi uNkulunkulu alifake kuwe. uNkulunkulu ke uyizwi futhi ukusezwini, masizala izwi sizala uNkulunkulu, sizala yena uqobo. Ingakho ethi nginawe, don't be afraid. Ube sefisa uNkulunkulu ukuthi ulalele akushoyo, ngoba noJohani kwathiwa angaliphuzi iwayini, engakuphuzi okudakisayo. So kwakuyicommand leyo ukuze indlela ibe well prepared for the word. Kufanele lengane iphile enye indlela. Kuyasho iBhayibheli ukuthi waphila ehlane edla uju, engaphili njengezinye ingane, ngoba uma uzoqhamuka nento evela uNkulunkulu entsha, uNkulunkulu kuzofanele akwenzise izinto ngempela. Sometimes abantu bengakuhleka abanye ngoba bengaboni ukuthi kukhulu kangakanani okuzayo, ngoba sometimes i-preparation ikithatha isikhathi, futhi ubone ukuthi yazi abantu bathi kazi wenzani lo, you know, when people will ask you ukuthi wenzani ngempela, but bengazi ukuthi uNkulunkulu ukuphathiseleni. Yes, nilalele Music Gardens FM channel 33 with Bompele. Sithi happy new year, happy new year. It's a new season. You cannot wait for your favorite song. He's been too good. You cannot wait for your favorite artist. He's been too good. Praise him now. Lift him up now. Give him glory now. Give him the praise now. He's a good God. He's a mighty God. He is holy. He is holy. Yes, we praise the Lord. Sithi hallelujah. Siyabonga ukuthi sigcinile. Now siku 2026. 2026. Hey. Kodwa ubowazi ukuthi sizofika kulonyaka, unyaka obusiseke kangaka, unyaka we-victory, unyaka we-completion, unyaka we-total victory. Asithi unyaka wokubusa komuntu ngokupheleleyo. Sizobusa ngokupheleleyo, la ungeke ushode ngalutho. Uzobusa kumndenini, uzobusa phekwezimo, uzobusa phekwayo imvelo. Ngibona nje kuyi-total rulership ezokwenzeka kule season uNkulunkulu asiphe yona. Yes, bekuyilokho namhlanje ngithi angini-encourage ukuthi uNkulunkulu aniphe amandla, anigcine, anisibekele, abe nani njalo.